Inhlangano ye-African Cultural Music and Dance Association ibambisana nomnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko izosingatha umcimbi wosuku lwe-Afrika eFunda Center eDiepkloof eSoweto ngeSonto. Lo mcimbi uhlanganisa izizwe ezahlukene ngaphansi kophahla olulodwa ukubungaza kwehlukahlukana kwamasiko ezizwe zase-Afrika. Ukuzwa kabanzi ngalo mcimbi samukela ezindabeni zethu umxhumanisi nabezindaba we-Akhumda uBenjamin Mfaba. Mangethe siyakwamukela ezindabeni zethu. Sichazele kakhulu baba ngalenhloso yalo mcimbi nokuthi kube singakulindela ngesonto. Sibonge ithuba Thabile sibingelele kubabukele ekhaya. Inhloso ye-Akhumda ibambisana njengoba usushilo nomnyango wezemidlalo ubuciko namasiko ukuthi ke sivuselele ukuphilisana ngokubekezelelana phecelezi lokuthiwa i-social cohesion phakathi kwezizwe ezihlukaneyo zala eMzansi neAfrika yonkana ngoba buka phela sizobe sinamazwe afana noSenegal, amazwe afana noBurundi, olusuthu njalo abazobe besivakashele bezodidiyela bahlanganyele namaqembu ethu esintu eingoma yeMzansi kusiZulu, isiXhosa, kuChivenda, iSipedi njalo njalo. Zonke lezi zinhlaka zididiyele phezulu kwaloko ke sizoba namakhosi ngoba inhlangano yaKhumda ayichemile. Sisupporta sisekele wonke amakhosi sizobe nenkosi uMampuru uSkwati wesithathu ovela endaweni yase eLimpopo, siphinde sibe nonkosi uChibase naye ovela eLimpopo, siphinde sibe nonkosi uMasango naye ovela eMpumalanga. Kwaziseke ukuthi ngaphambilini besisebenza nomdlokombane kodwa nje isimo sisenjena ke sithe ake sibamba amatomu kodwa kafushane yiloko abangakulindela abazobe bethamele umdlalo umahala kungenwa mahala lapha abantu bengeza bezothokoza ngoba imfundiso ziningi ekudlaleni kwengoma ngisho nase inkulumeni ezobe zikhona hayi nje kuphela ezizobe zibithulwa mhlambe izikhuluma eziqavile kodwa nje nabantu jikelele ukuthi ingane mayisencane yentombazane yomfana ikhuliswa kanjani uma ngokuhlukana ngokwamasiko ethu ngoba uma sihlonipha siwaqhakambisa amasiko ethu iwona azosenza ukuthi noma sesiphakathi kwezizwe zabamhlophe noma ngabe iziphi inhlobo zabantu bekwazi ukuthi basihloniphe. Uke wachaza lo ukuthi mhlawumbe sekusenibheke ku20 years niba nalemicimbi ikuphi kuleminyaka eyedlule enibeni kubona kungathi kuyinselelo nokuthi nibhekane kanjani nako nokuphi ikuphi okunye futhi obukunhlaba omqhele nithi nibheke nilangazelele ukuthi niqhubeke nalomsebenzi. Siyathokoza kakhulu kuxhaso lukahulumeni ukuthi sikwazi ukuthi siphile iminyaka emingaka okanye senze le project iminyaka emingaka ngoba ezinye zeinhlaka ezikwazi ukuvuselela ukuphilisana phecelezi lokho kuthiwa i-social cohesion phakathi kwabantu ngoba siyakhumbula indaba yezenefobia njalo njalo sangenelela kakhulu lapho sikhuza lokho sihlanganisa imiphakathi ehlukene ephuma emazweni anenhla neAfrika. Ngiyakhumbula nje impela amazwe afana no DRC njalo njalo aye kwakubanjwana ngeqwephe kodwa sakwazi ukuthi sikulamule ngengoma sasingaphethe ibhamu singaphethe lutho sithatha nje ingoma sibaxhumanise sithi kubona yakhana ingoma mhlambe u5 minutes kodwa ezodibanisa lezilwimi zonke bangazani labantu oAlgeria njalo njalo. So ke masibuka nje kafushane sizothi nje siyathokoza kakhulu hayi kuhulumeni nabantu nje baseningizimu Afrika ngoba ukuthamela kwabo ngisho namaqembu lawa adlalayo ukuba khona ngoba besibafaka ihomework yokuthi dalani ingoma ezinoxolo nezinokuthula ngaphakathi. Mangethe singaxoxa usuku lonke ngalolu mcimbi asithembe ukuthi sobonana khona ngesonto eFunda Center eDiepkloof eSoweto. Sibonge kakhulu lo bekunguBenjamin Mfaba ovela kwe-African Cultural Music and Dance Association.